yababi. Nkosi yabathakathi. Hayi. Awukhulume naye, awukhulume naye. Hayi. Sazana. Hayi, inkosi yababi. Asebangixoshile la sibari. Ukuthi ngikhalela ngejuba. Uthi sibari, Sebengixoshile la, bengithi ngikhalela ngejuba. Enye into eyenzekile sibari, umphakathi awujabule ngawe. Kanjani? Khona lento wawayisho ngey'nzipho zakho. Wathi Ukuthini? iy'nzipho angazi, wathi ukhani ukhani ngalezi nzipho. Umuthi uma ngisiphuza utshwala ngifake uma ngifuna ukususa. We. Umphakathi awukho right ngaleyo nto. Akunandaba phela, ngoba makufuneka ukuthi ususe. Manje abantu bayayibuza, hayibo, bangaki osubasusile? Eyi, angisabazi, because ngaphekwa inwele. Ungaphekwa iy'nwele? Yeah. Manje-ke, yebo. Sanibona, sanibona gogo. Ayisinenkinga-ke, kodwa uma kunjalo Akufanele ungihlambulule sibari. Bakuhlambulule? Yeah. Awuthi sipaye kahle, ngeke sifuna sixoxa kancane sibari. Hey, kwakunzima, kusho ukuthi ngasengidake manje, ngisomile, yabo. Awukwazi ukubhonga? Angikwazi ukuhlola uma ngingathintile. Uma nesilwana ngisikhiphi uma ngingathintile, fangithinte. Isibari, abantu bakhalile ngawo sibari. Bakhalile sibari, bathi abantu sibari, wena awusiyo inkosi yababi. Bathi uyinkosi yabathakathi. Nguvala. Yini? Nguvala. Bangaka abantu osobasumpula? Over 100. Mina nje angase ngibulale ngaki namhlanje. Mana-ke Athi nomoya nje. Abantu osukubashumpula ngomuthi wakho basobenzeni, banga mhlawumbe? Okanye masuka uma bezohlola bese ngicupha mina, yabo. Ya. Yes. Ingozi ke la. Ingozi. Ingozi la. Sibari, abantu bakukhonzile ngayo. Hayi, kufanele sibari. Angizwe, ngicela ungiphindele. Abantu bengikhonza ngoba phela ngikhuluma iqiniso futhi anginendaba.